Awungeni umkhono wekati endlini yabantu abadala. Abantu abaningi abasayihloniphi imizi yoyise babo nomkhulu babo. Ubona umuntu egcekeni uphethe umkhono wekati. Makuhlatshiwe endlini yasenhla ungena uphethe umkhono wekati. Esibayeni angene nomkhono wekati. Sinye isikhali esigunyaziwe kwaZulu. Umkhonto. Hayi umkhono wekati. Kodwa ke kulungile ngoba abantu sebenza izinto abazithandayo ngesikhathi abasithandayo. Kodwa kubalekile ukuthi sikhumbuzisane ukuthi lemkhono yekati eyigugu kangaka kuthina abanye bethu yabulala okhokho bethu. Abanye bethu okhokho bethu abayifuna la ihambe khona. Uzothi awuphatha umkhono wekati ngelikhulu iqhono ubona umngani wakho kanti wena umkhono wekati uzoba isinengiso kuwena ngesizathu sokuthi wabulala okhokho bakho. Kubalekileke kulabo ke abanayo imikhono yekati okuwukuthi bangangeni nayo emagcekeni emizi yoyise babo, bangangeni endlini yasenhla uphethe umkhono wekati, esibayeni ungangeni umkhono wekati. Sinye isikhali esigunyaziwe kwaZulu, umkhonto. Ayikho indoda eyindoda ngaphandle komkhonto, kodwa umkhono wekati sisuke sikhohlisana uma sithi indoda ayisiyona indoda ngaphandle komkhono wekati. Asisazi thina leso sikhali, sazi umkhonto.